Imidlamlezi. Usikhohliwe indlamlezi. Indlamlezi asayazi. Indlamlezi asayazi. Yimi nje yokhuzana. Hawu. Ihagodlendlu. Ayabaleka amagwala. Ihagodlendlu. Ayasesa. Awumkhumbula indlamlezi njalo. Akhodlendlu. Ayabaleka. Imina lo ukhuzana ngangamona umtshengiseni. Nangu nje umtshengiseni. Nangu umtshengiseni. Nathwasala. Yina umtshengiseni. Mara baba, awubasanathi manje. Cha. Davida imali umtshengiseni. Awumazi ukhuzana umtshengiseni. Cha mina mathi Wayishebeleza uyazi yini lengwama. Nangi ubheka umuzi, nje lokhu njalo. Nali ithwasa lekhansela. Nali ithwasa lekhansela nje. Awubeka umbono wakho nawe. Uthini umbono wakho? Lenkunzi yana ngayitshela ukuthi mina ngiukhuzane umtshengiseni. Yami uthi yakho no-10. La imoto ayikho. Yile kunengoma zabana. Ngifuna ukuzwa yona. Le Uyithathe omunye umjiki. uyithola Uyithatha ngathi ama-chance le. Izomela iformat red. uyithatha apho wethu. Ayoni. Kodwa efana nokhuzana Wena. buka leli And nomthandeni futhi unayo lenswebo kamthandeni. Amanje wami yini wacula yabona Angisewumculi mina. Ngisasephansi kakhulu. usasephansi kakhulu kanjani Isiginqwa Ngisadlala nje ibhola. udlala ibhola kanti nodlala ibhola usasephansi alicini mona Hayi umuntu udlala ibhola wazena. Umsebenzi wakhe uyimfuyo yonke lento emakhaya. Wena futhi umuntu ofuyayo. manje ukuthi uMessi no Cristiano babafuyi Yabona nje mawuqala nje ngicela ngumculi. Kana vele duma lapho ukuthi ke manje ukuthi ngibani konje wayecule thini ke manje mana onomsangano ayifile enkambi yami le. mana mfethu ayivumi kaba Ayivumi. bathatha lento ulahle lento uze lapha kusasa ngizokunikeza iSPH ufuna uyisebenzisa kephi iSPH onepi Mana ke awusho. Maye kodwa ngiyugcwenza nje awungazi impela. mawusho ugcwenza umazi ngiyamazi kumtshengiseni mina. nangu nje umuntu didwa iras Udidwa anginalo ngisenayo. Nesekucamuka isicoma ni. mana kumozi uyakhuphuka baba nathini Yazi le. ethini Ethi weta. akhupha ivoice angikoze man Wethandiwe sithandwa sami. siyahlala sobabili Kulo umnikazi wapha nje. yabona nje manje kabami nangu umtshengiseni Zohlala sobabili. akuyena Zohlala njengamajuba. Thandiwe Akheke kumtshengiseni lo wami wena awumazi nganani wangamazi umtshengiseni awazi umculo manje kabami ukuzana umazi awusazi ke mina ukhuzana Dlamlenze indaba ephika amambala Sebesulwa amadevana. Ingoma zakhe angizazi kahle ukuthi mana mina ukhuzani indaba ephika amambala Sebesulwa amadevana. understand sebesula amadevana awumazi awuzisho nje lezo ibongo lezo ukhuzani indlamlenze indaba ephika amambala Sebesulwa amadevana. sebesula amadevana shona ukhuzana idlamlenze indluba ephika indlubu ephika Iphika kanjani indlubu? uyiphika kanjani indlubu wayethi ukhuzani indlubu wena wayebiza ukhuzani ngendlubu Wayebiza ukhuzani ngendlubu. Papa yini wayebiza ukhuzani ngendlubu ndo Into ezibuhlungu kanje indlubu. usho ukuthi uhluba indlubu ekhasini njengoba ulapha Malini la shell? yini lo iphethe lapha Uphathe nempipi. oza Waphatha impipi egoli. hayibo la yabanje wasela Natali. hamba kakhulu mfowethu hamba kanjani ubegama lakho mfana yesi musu kubaleka wena mfana nokushanga enqindi ubegama lakho ndoda Ungcobo Awumapoloba. Poloba Awufuze lihle. uyaphila fuze Afuze afanele njalo. Uma uphethe imithondo Mashiya lapha amathathu uphethe amarashi amarasheni
Manje awungitshela mangathi uPutin uyayithola lento leyo ukuthi wena ke manje ubiza amapipi noma sausage ngokuthi ama-Russian uzokwenza njani? Ithini indaba yakho? Uzosuyilungisa kanjani leyo nto? Zobona uyothini ukuphawula kwakho ke lapho. Ngamazi umtshengiseni? Uphi? Hayi no. Ngicela mina locwale ngomdiyo nasithandwa sami. Yeah. Sohlala sobabili. Sohlala ngamashuba. Diyo nasithandwa. Bese phatha lesikhwama lesi. Yeah, asikhumbule isikhwama. Incuna lemfene. Awusalikhumbuli? Abuka phuma khona incuna lemfene ngamayimayi. Hayi uthetha itrade mshana. Itrade angisenalo. Ugunde nje manje kahle. Nangu umgqume nje awusabona. Nangu ngimgqumela awulibona rasa ngigqumeni. Angitheba. Nale phofu. How do you sondela ukhulume nabalandeli? How do you feel ukuthi wena ukhuluma nje manje ukhuluma nebhovu? Nendlamlelo. Mina ukhuzani mina. I feel happy. You feel happy? Yes. Awubingelela abalandeli bakho khuzani lapho. Ukhulume nabo mfana. Batshele lapho. Anything ofuna ubatshela yona boy. Batshele mfana abalandeli bakho khuzani ngabalandeli bakho angithi. I greet you all. Yeah? Yeah. Umfana ungena ngoJoji manje uthi I greet you all. Yini ukugreet you all? Angazi mfowethu lento leyo engekho leso sikhathi. Apapa emshana naye. Musufuna ukusigreeta all. Ushala bona mfana. Ngizokhuluma nozalo bakho wawuza. Ungigreeta man. Hayi kodwa